Ngifikele la ngoLesihlanu esontweni sakhonza kahle, ngaphatheka kahle. Siphinde-ke sikhulekelwe ngendlela emangalisayo. Ngiyakuncoma ukukhulekelwa esikhulekelwa kona, ikakhulukazi njenganentshumayelo esakhayo esigudluza ey'ntweni esisuke sinazo siphuma nazo emakhaya ezinzima. Kodwa uma ngabe sesifike la, zonke lezo nkinga lezo ziyaxazululeka nje ngentshumayelo iyodwa. Ongikucelayo nje kakhulu njengoba nje ngikhona la ukuthi ngingaphumi ngifana nanjengoba ngifika. Kodwa into engiyicelayo ukuthi uNkulunkulu njengoba abambana nendoda kwaze kwasa, uyacela isibusiso kuyena. Nami lokho engikufisayo ukuthi ngingagudluki kule ndawo uNkulunkulu engangibusisile. Ukuba kwami la e-IBM ngijabulile kakhulu kuleli sonto. Siyawezwa amandla, siyamuzwa uNkulunkulu ehamba nathi kulokusuke nje ngo-Friday sifika kuze kuzoba imanje. Siyayizwela nje ubukhona bakhe enathi uNkulunkulu kule ndawo yase-Arena. Siyabonga kakhulu, engiku-enjoye kakhulu nengikuthandile. Isifundiso esike senziwa ubaba umprofethi kuthina njengabefundisi, ekhuluma kakhulu ngendaba yobizo lomuntu. Wasifundela izwi encwadini yezenzo, ngithi chapter 10, kade ukhuluma kakhulu ngendaba kaKhoneliyo. Qhubekile-ke nalesifundo sakhe, ngikho-enjoyile kakhulu lokho. Ngikuzwisisile nje, kuye kwayigeza kakhulu inhliziyo yami ngendlela athule ngaso isifundo. Nje kube mnandi ukuhlala kule ndawo.